Amandla, the high power, Archangel Raziel. Amandla makhulu. Mlaleli, esimene sakho sokuthola umsebenzi, sebhizinisi, sezezimali. Angithi usunawo umdodzi wemali, uthathe ugeze ngawo. And command Archangel Raziel power. Konke lokhu ukwenza ngo-11 ebusuku ubone amandla kamoya e-Archangel Raziel esebenzelana nomdodzi wemali. Sithinte ku 063 689 8922. Shintsha impilo yakho namhlanje ngomdodzi wemali namandla ka-Archangel Raziel. Siyabingelela Babu Dokotela babo wesizwe babo jabulele umfana muhle nje ekhehlela umzulu amancisi namhlanje senza ivideo cishe ngathi singaphesha ko12 ukubunanenda uphesha ko12 ngise eshow eMAHLASE uzashow eMAHLASE ya nginensizwa lana lensizwa gcina ingijoyinisa inkatha lensizwa ngiyayibona Babu Dokotela namhlanje unensizwa lana uMAHLASE umprofeti umthandazi indoda kaNkulunkulu enikeza imisebenzi ehlukene ema-office ngokuhlukana kwayo ithi qhamuka endaweni yaseMayville umgaqo wakhona kuthiwa 161 Borough Road kuseMayville lapho noma ngakhona kunjalo baba phakathi eMayville Bingelela ke mkhulu Ngiyabingelela isizwe sonke amazwe okuhlohlukana kwalo okhulumayo umprofeti uMAHLASE Inyanga Mthandazi umelapho endabuko eMAHLASE ukuphi nendawo eMAHLASE ngisendaweni yaseyiphambanweni ngaseBoklisto yamne yakho bakubiza ukuthi ubani lapha lapha nangaziwa kakhulu bengaziwa ngegama lami ekukhuleni kwami elithi Mthunzi kuthe ngokuhamba kwesikhathi sengithabatha umsebenzi wethonga ngaziwa kakhulu ngelikamkhulu ufunda ngoba uthi lihlupha kakhulu ithonga usesesikoleni bufunda wesiphi isikole i-primary yami ngaqala ngafunda eMAHLASE primary school ngaze ngayoqeda ku grade 7 kuthe lapho ngawelela emabangeni aphakeme eGawozi high school bayakwazi igawo zabafundi bakhona bayangazi impela ngifunde kakhulu khona ngoba ngithe kwa grade 10 ngase ngidlulela eMpangeni eMgezeni Technical High School lapho kwaqale kwafika kwaqhuma khona umsebenzi wethonga umsebenzi wesithunywa la ngaqala khona ngokusebenza eMgezeni High School bufunda noba ubakhumbula bengifunda kukhona abafowethu okuthiwa oSambo bazokubona nje manje ngithamba kanjalo mkhulu ake singene emsebenzi wethonga uma uyasho ukuthi uyakwazi ukuhlola kancane kunjalo baba siyahlola impela nje esigodlweni siyahlola futhi na online umuntu uyakwazi ukuthi ahlolele online uyakwazi ukuhlolela umuthi online usukulindeleni umuntu uma uzomhlola ocingweni masihlola ocingweni noma ngabe kuphi nomhlaba kuba ukuthi uyangifonela ungithinte kunikeze ama details ukuthi ufake imali yokuhlola online 700 online okay mase sesigodlweni kuba 500 ukushuthi umuntu ola eChesterville osemlazo osenanda angayizele uma ukuthi isikhathi siyamvumela kunjalo osempangeni osegoli Nelspruit angafona sesingaxhumana ocingweni iyalalela lento ayigeje hayi lalela kakhulu baba ishaya emhlolweni ishaya emhlolweni kakhulu abalaleli abangaziyo bangofakazi kakhulu ukuthi hayi likhehla leli elingagogiyo hayi liyashaya emhlolweni phela lidalule ngoba manje into inenombolo ayidalule inombolo kakhulu baba ikhiphela isibongo ikhiphela igama ikhiphela indawo ikhiphela unyaka iyona idle nje kakhulu ukuthi hayi lento yenzeke ngesikhathi esingaka unyakeni ukuthi igama lakho yenza usibanibani owakwabane iyahlaziya kakhulu iyahlaziya kunomuntu ngempela ongakufuni ukuya enyangeni engahlolile kuqala uthini kuyena lo muntu before asuke egoli anganjani aqala lalele uthini lo muntu uqale adonso ocingweni akufaka u700 musu uyamlalelela uthini kuyena kunjalo baba into enhle kakhulu kuba before eze kufanele siqale sidalule ocingweni ukuze meza eze sazi ukuthi yini nani esiyoyisebenza eze futhi enethemba ukuthi uhambela ini yebo kunomuntu manje ukuthi wena uzosuke awuMAHLASE bakona mhlawumbe emashangana lutho obovungane othoyishana omlombombo ngifuna siyilalele lento mkhulu
lento izohamba izifike la ikhulume nomuntu okuyiministry njengamanje izuyona Yep. abazalwane bahlakazeke bahla uthini kulomuntu uthi aqala lalele ocingweni kuqala Akaqale angixhuma ocingweni baba alalele kahle simhlaziyele umsamo wakhe ngaphambi kokuba izosho lento ukuthi obani abahlakaze bandla iyakhuluma baba kakhulu izokhuluma iyakhuluma baba upelo uphuma ubamba ongezansi njengamanje understand Mahlase kunomuntu manje ohleli egoli Tosifazane unenze phezinto usebenza kahle wenza kahle yonke into kubantu besilisa kodwa bamshiya uthini lo muntu angaqala phone eqala ayeza ukuthi yini le mshayayo fana kaqala axhumane nami eqala ocingweni simdalulela ukuthi ushawa yini kuqala yebo mase nje sekuthi kuseyafika esigodlweni seyofikela ukuthi uyazi ukuthi vele uhambela ini uyazi into engiyicabangayo lento enokuhlola ngiyayithanda but into yenu ayithembakala ngoba ngizohlola manje mase ngithumela umngane amathola lento siyahamba la ayithuthi lento yakho ayilotho baba eyokuzalwa lena eyokuzalwa ihleli ngoba ayigudluki ngisho ngithinta ngivuse ebusuku uvuka ngutshela asikhulume uyayifaka umuntu imali yakhe ngo11 ekseni yebo athi ula ebank uqedile ukufaka manje useyodla imali ucela umhloleleke useyifaka imali yakho kwenza kanjani lapho kunehlelo engisebenza ngalo kuba mase uyifakile imali ukufaka imali kusuka ekseni ngiqala ukusebenza ngo8 ekseni ngo3 imali angibe ngisayimukela ebhange lami ngoba mawusuyifakile kuyagcina ngo3 then isize siqala ukusebenza ngo8 ebusuku kuyoshaya o10 ebusuku ubahlolela nje ngibahlolela nje kuphela into engiyithandayo oyishilo Mahlase uthi lento iyasho igama iyasho ukuthi washawa nini kunjalo baba kunjalo ake sikhulume ngomsamo geza umsamo uthi lento geza umsamo usawugeza umsamo noma uswabuya bothi ayisidala leso akiyeke lento ukugeza umsamo baba kusamqoka kakhulu ngoba ilapho khona eqala khona isiqalo noma ikickstart yethu masisebenza ekuthenini ukuze sidlulele phambili kufanele eqalwe ekugezeni lapha ke kaMahlase sithola ukhamba lokugeza oligezela izimo ezahlukahlukeneyo masigeza kakhulu siyalalela ukuthi bathina badala bathi asikiso olwandle noma sikuhlambulule emfuleni noma empophomeni isho yona lento ikhuluma yona hayi ukuthi wena uMahlase oyithandela ukuthi hey ngithanda uke beach manje lutho kukhuluma ithonga straight lithi isimo salomuntu kufanele uba ayogezela endaweni yasolwandle kumbe emfuleni kumbe empophomeni lolu khamba lolu iluba u3000 rand okay masigeza ngalo ligeza izimo ezahlukahlukeneyo ngoba khona abachithekelwa izisu kukhona ababulala abantu bangagezwa manje usho umuntu ochithekelwa izisu ufuna gezwe kakhulu baba ufuna gezwe kakhulu isinyama leso kakhulu esimbethe manje njengoba kunabafana abancane nje abanayo ebhame emahostela beqhube udubula abantu lento izohamba izofuthi babuye bayigeze lento bayihlambulule kakhulu ngoba izobavalela kweminye iminyango nabo mabethi baqhubeka nempilo kufanele behlanjulule igobongo akungene lento egobongo ubani wenzela igobongo and ulenzelwa kuphi uyalenzela boyfriend igobongo uhlele neboyfriend lutho baba igobongo into esemqoka kakhulu lapho ukhamba sithola ubulawo obahlukahlukeneyo sithi masikuhlolela sithola ukuthi okay makufanele udle igobongo ibuphi ubulawo ofanele ufakwe egobongweni ngoba siyawuthola umndiki siyawuthola umndawe siyawuthola umnono siyabathola abalozi siyathola isithunya sayithola inzunza mas kwenzela igobongo kufanele kuba kuyiwe ekhaya straight lapho uzalwa khona malithi ithonga fanele igobongo yodlela ekhaya komalume fanele selapho malithi fanele yodlela ekhaya kobaba fanele selapho yabona ubovukana uyakhuluma lo muntu ukuthi wena uthi nansi into efuna yenzu akakwazi nokutshela benginento esegcikeni ukuthi kunento esegcikeni egqitshwe lapho uyakhuluma impela umuntu omdala asho ukuthi kanti kuba uzomisa igobongo kunento efakiwe egcekeni ezophazamisa uhlelo legobongo lomntwana mayisalile uyakwazi ukushaya ipiki uyikhiphe ngenze njalo baba thuma impela ithonga siyikhiphe umkhuba ngapha kuyahlukahlukana ke izinto kunye kuba ibhodlela kodwa yonke lento ikhandwe ngobulwane ukuthi ikhandwe ngendlela ezahlukene kodwa iyisilwane lento ngoba idunga umsamo noma iphendula idlozi okanye ikhiphele ngaphandle kwekhaya idlozi kunensebenzo yenzayo yedliso
uyalikhipha idliso noma ungakwazi ukulikhipha? Ngiyawenza kakhulu umsebenzi wokukhipha idliso baba umuntu manje edliso noma kuthiwa sekunesikhathi esingakanani mhlawumbe useze waba nezifo eziningi ngenxa yedliso ngiyakhipha idliso siyayisibheke ke ngokukamoya mase kuhlolela ukuthi leli dliso selikulimaza kangakanani noma selini ingozi kangakanani kuwe ngaphakathi ngoba khona omunye othola ukuthi mangimenzisa insebenzo kufanele ukuthi ngikhiphe lona manje khona omunye ufanele ukuthi ngimnikeze izinto azoyinatha zokuthambisa ukuthi mase ngithi akabuye ngesuku ukuthi esezolikhipha ke leli dliso. Ilumbu wenza njani abantu besisa nje behlushwa amalumbu? Uyakwazi ukumsiza noma uthi akahambe emasokeni? Ngiyamsiza kakhulu baba umuntu onelumbu ngoba ilumbu lahlukahlukene nayo. Kuwe malini ulungisela ilumbu umuntu? Mangimenzela ilumbu kuba 2.5. 2.5. Yebo. Okay. Ilumbu siyabheka nokuthi uhlobo loni lelumbu kufanele ukuthi silaphe endlelani. Abantu besifazane bahlushwa i-discharge awenze? Ngiyayilapha baba kakhulu i-discharge kubantu besifazane mangiyilapha kufanele ukuthi umuntu angiphathele amaqanda baba amathathu maye ngiphathela amaqanda amathathu angiphathele 2 liter obisi so bese sihlanganisa ke nalomuthi osesigodleni ukuba kufanele ne discharge yakhe masibheka sayibheka ukuthi uhlobo loni le discharge baba khona enziwa na isilwane khona enziwa isilwane khona uyithola ngesimo senkonzo sekamereni baba khona uyithola ngesimo sedliso iyahlukahlukana ne discharge ukuthi idalwe yini. Okay kuba imali usiza umuntu ohlushwa i discharge kuba 1.5 baba 1.5 yeah lento ukuthi mhlawumbe uzonga understand kunomuthi okuthathwa ameva wonke kuthathwe izandla zenkalankala zifakwe phakathi mase bethatha umnenke yabo yebo bakhame lamanzi awo bahla mase into beyichithe phansi usanobe ubhajo windoda uwesifazane usenokuxhafuna into yamanzi eyisimanga lo muntu lokufuna uphathi 1.5 fanele uphathi 1.5 uzosizakala na ngoba phela le discharge ayenziwa into eyodwa yeah bengiveza nje ukuthi siyakwazi ukuyithela phansi yes ikubambe sikwazi ukuthi intwala ngithi zithelwa phansi yeah uzeqe mesiphalaze kahle ngocishe kasho umuthi balalela ifuna nazi ukuthi kunomuthi uwodwa futhi angithi la muntu uwodwa la muntu uwodwa baba siyawuthatha umuntu sokuphalaze mengisebenza nje efemini mase ngiwuthelela ngasemalokheni khona nizoba nje seyintwala mase nginilaphe Isilonda singapheli isihluphile leso silonda wenza njani lapha? Sibakhathazele kakhulu isilonda singapheli siyabheka nokujula kwaso ukuthi sesijule kangakanani. Okay. Kodwa engiqinisekisayo nje ukuthi awuphuma ungasezakalanga. Ikhanda la khona lekhanda lesidnd kuduma insimbi nje ekhanda umuntu wenza njani msesi? Yasiza kakhulu kodwa siqala lapha ekubhekeni ukuthi ngabe leli khanda yini imbangela yalo. Yini imbangela yalo? Ngoba omunye kuyaba ikhanda lemoya omunye kuyaba ikhanda lesilwane mhlawumbe omunye yakhafulwa mhlawumbe ukhafulwa insizwa kanti manje lento izofika ijike kuwe ukukhafula ngendlela uthi mhlawumbe ngathi ningasondelana ngokuthando kodwa manje futhi lento mesifika kuwe iyaphenduka uyangedlozi lomuntu lento mayikhafule kushanga umuntu isikhafulo sothando kanti lento izophenduka kuwe mesivele iba isilwane mesikushayisa ngekhanda lingapheli kanti uyakhafulwa yebo lento yazi bavukana ngizoyisho nje wena uyiunderstand lento iqala esikoleni ingane iphathwe ikhanda kuphela kanti kuno baba nje oyishayela ievent okhafulela ngane ukuthi ufuna ibongo sikazi wesibili uyayibona into elikhanda akuyona into ozoyibheka ohlangothini olulodwa nesikhafulo siyayenza le nto siyayenza baba lento siyenza lento ukuthi afele umntwana beyisidom lilwithonga afunde ukuthi ikhanda lisala oyichaze lapho kahle lento abantu besilisa kakhulu bayikhenyabezela ingane zesikole ngoba lento mabeyenza ingane esikoleni okuqhuma ispoliana esikoleni ifuthi and lento noma ingathi DM ispoliana ikhanda lokho elihluphile azathi I know ngihlusha isimo senyongo kanti akusiyi inyongo kuze kuwe ibhedlela kucheck ukubamba izifo zesilungu kanti akuzona ukhafuliwe bavukana uzonga understand kunomuntu manje awuyazi lento lento kunomuntu manje usindisiwe uhlushwa ikhanda ebusuku bakhuluma abantu badala na bafuna athatha umsebenzi ukuthandazela abantu yebo lo mama umkhulu uhlele kusofa manje athi njani ngiyamphisa ngiyafa iBP kanti uqamba manga ikhanda leli ikhanda
uthini kulo muntu lona? Ngimcebise kakhulu ma ebe nenhlahla ukuthi adibane naleli khehla elingagugi ukuba simasimbhekela simdalulele iqiniso kuba fanele athabathe uhambo labantu abadala noma athabathe umsebenzi isikhwama soyise emkhulu bakho ukuze izinto eziqonde ngoba ucashe ngesithupha ucashe ngeBhayibheli lento iyamshaya ndayizokushaya kuphela izozishaya ngisho isizukulwane sakhe. Ngiyakuzwa mina. Lento ishanga igqilaza ngekhanda lento igqilaza ngezinto eziningi ezahlukene. Kanti nanku umsebenzi ofunekayo. Bonke bazokhala ngamakhanda egcekeni kuze kuthiwa hayi mhlambe benziwa izinto ezithize ngesandla semfene kanti chabo indaba isemsamo bacasha ngeBhayibheli. Valelisa ithini inamba esokuthola kuyona? Inamba engitholakala kuyona u064 788 1787. Eyesibili engitholakala kuyo u069 570 5730. Mayville ko 2 room 161 Borough Road. Yebo ngitholakala khona eMayville ko 2 room 161 Borough Road. Sibonga kakhulu abonga Babu Dokotela babuyisizwe babujabu mfana muhlo ngathi khehla umzulu kaMancingisi siyabonga. Amandla the high power Archangel Raziel amandla amakhulu mlaleli esimene sakho sokuthola umsebenzi sebhizinisi sezezimali angithi usunawo umdonso wemali uthathe ugeze ngawo and command Archangel Raziel power konke lokho ukwenza ngo11 ebusuku ubone amandla kamoya eArchangel Raziel esebenzelana nomdonso wemali sithinde ku 063 689 8922 shintsha impilo yakho namhlanje ngomdonso wemali namandla kaArchangel Raziel.